Shosho guys, welcome back to Speaker Nawe. I'm still your boy Taylor DJ. So today namhlanje bengithi ngifuna nje sihlaziye inkulumo engithe ngahlangana nayo la ku YouTube. So kulamaviki andlule bekukade kukhona iDandi July le Newcastle. So inhlaka production ibe nengxoxo nje emfishane nomongameli wamabhinqa uNgizwe Mchunu engimhlonipha kakhulu ngomlando wakhe wezokusakaza nomlando wakhe nje when it's come to pusha le igenre yamaskandi. So khona icomment akayishilo ke lapha uthi umthandeni because khona iperformance ayibe khona lapha na yamthandeni uDandi July. So ubese commenta ngawo because ibelo itrend nje ku TikTok abantu bethi I know umthandeni izinga seliphezulu kakhulu. So ngifuna ukudlala lenkulumo, ngifuna ukukhulumela because iphikisana kakhulu but ngicela sizwe le video lo. Umthandeni SK is one of the best maskandi artists lining from Africa we ever produced. Njengoba ulandela hip-hop. Ulandela hip-hop wazi waludlula. Ulandlulile ba hip-hop. Umthandeni uyadeclare abantu usengaphezulu kwe-hip-hop kathikathi. Ngenxa yokuthi ube nenhlanhla ukuphiwa impilo engaphezulu kwalo. Hip-hop langa lino 27 years. Mhlawumbe kwelakhe qhubeka. Laba lo. Okay, ngizoyivala lapha inkulumo yami because bengifuna leyo part le. So uNgizwe Mchunu uthi umthandeni usendlulile ibhova ngokwezinga lomtsizo nantoni kumaskandi but ke bafethu angazi mhlawumbe abanye benu mhlawumbe umaskandi baqala ulalela ku TikTok mawukuthi mhlawumbe uyaba nenhlanhla yokubona umgqumeni performer ubona ibhova liperformer edlala isiginci live nengoma zakhe zakudala. Mina as umuntu olandela umaskandi I think from around about 2006 or 5 lapho I don't think umthandeni noma mhlawumbe engaba nabalandeli I don't even think umthandeni unabalandeli abaningi more than umgqumeni umbono wami but mhlawumbe uNgizwe ukhuluma kule angle mhlawumbe yokuba nama brand ama endorsement mhlawumbe kulezo zinto enjalo kuba bahlulile because umaskandi lapha nabo bokade usafufusa so bebengakwazi ukuthi mhlawumbe bethole ama sponsorship afana lawo. But when it's come to talent, when it's come to perform live, when it's come to record, I don't think umthandeni ngabe ukhona without ibhova. So even ukumcompare nje nebhova lapha I think ikhulu liyahlathatha kakhulu lapha. I know umongameli uphazamile simhlonipha kakhulu but I don't think umthandeni uyofika ku level kaMgqumeni. I don't think any maskandi okhona especially bona laba ababizwa ngama amagcoko amamasha inkosi amagcoko because bonke labo baqhama under influence amgqumeni. So bonke laba bayingane zamgqumeni bazalo yena. So I don't think umuntu ngafika ekuzala iphinde ize kudlule lapho because without wena ngaba akekho nobabikho lapho. So nje I think uNgizwe lapha nawe ilahle kakhulu. I don't think umgqumeni ngakhala ngaphansi ngempela. Ngisho ngathiwa sidlala ingoma zamgqumeni zakudala sidlala ingoma zamthandeni zamanje like track to track even nje talent elabo nje even ngama vocal just ukucula nje kuphela without ukushaya isiginqi because when it's coming to intambo ngeke wenzima kakhulu amjida lwana. Ngiyafisa mhlawumbe abanye bekathi mhlawumbe ukubheka ama video akudala mhlawumbe akhona lapha bembone performer bese becompare lawa umthandeni amanje. Umthandeni vele ke usekwazi ukuthi ingene kule niche ukuba popular ingene nasema radioweni ekwazi mhlawumbe ukuthepha nakwamanye ama genres lezi inhlobo zomunye umculo but when it's come to izinga I don't think izinga lakhe liyofika kwele bhova ladikadika. So ahlonipheni umlando webhova. Ngivaya lapho nguSpeaker Nawe sekhona ku Twitter @speaker nawe, ku Facebook siSpeaker Nawe, TikTok siSpeaker Nawe. Awe